Sawubona baba umshumayeli. Awu, siyaphila bomama njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Yebo, hey umshumayeli uMchunu hlezi siba naye la kwi-Egotism Mighty. Namhlanje nakhona siphinde sabuya la ethempelini laseSihawukele. Siyezwa kubhizi kakhulu, siyabona nangemuva abantwana bayadlala, bayajabula, kumnandi, amakhosazana ayagida. Hey, kwenzekani namhlanje? Hey, namhlanje baba umbombo. Hey, ilanga elikhulu kakhulu. Yebo. Hey, iy'ngane lezi zamakhosazane sizenzela umcimbi njengethempeli sasesimema nomakhelwane. Ukuthi-ke ziyiphathe kahle, zahamba zaya ebuhleni enyazini, zayibamba yonke imikhosi. Zayenza yonke into inyazi lahloba ngazo. Sesithi-ke sizobonga-ke nathi ukuthi ebesikushumayela zisilalelile iy'ngane zakwenza. Nombiko oqhamuka ebuhleni awukho mubi. Konke nje sijabule. Yebo baba. Ngoba phela iy'ngane zamakhosazane ziyisitsha esibuthakathaka. Kufanele thina abazali sijwayele ukuhlangana sisondele kuzona kakhulu. Yebo. Lokho nje kwenzakala kuqala ekuseni ngovuka nathi sangena enkonzweni yohlelo. Abakhokheli abashumayeli badeluleka iy'ngane. Saphuma lapho zanandisa iy'ngane zajabula. Kusaqhubeka kumnandi. Kumnandi. Hayi. Sizobuka bona lapho kuphelela khona ke sesiyobuka. Oh, usaqhubeka umcimbi namanje. Uyaqhubeka ingane nje impela nje ijabule. Yebo. Ngoba phela ingane ayiphathwa ngola. Yebo. Iphathwa ngothando. Bayaphambanisa abantu bacabanga ukuthi ingane izibulalele. Yebo. Kufanele iphathe ngolaka kanti ingane ijabulisa ulaka bese sizwe ingane ikukweleta ukuthi Yebo. Abanye babecabanga ngazuthi kufanele bebe sijamlile ngane bayaphambanisa njalo. Yebo. Hayi siyajabula kakhulu baba ukubona nje kuyinjabulo kubo bonke abantu abasemagcekeni asesihawukela. Sinethemba elikhulu ukuthi ubaba naye ujabulile kakhulu. Siyayibona nje injabulo. Hayi Nkosi seke kwagileka nesimanga ngoba kade sibahlabela imbuzi. Yebo. Sijabula nje. Yebo. Imbuzi uma bethi amen bethi amen yathi amen. Naye yathi amen. Waze kwakafo impela kwatshengisa ukuthi hayi akuqondani iyakhuluma. Iyakhuluma. Hayi sizwile impela nathi. Ude bese sinakho okuncane shemba wakwandisa hayi kumnandi. Hayi siyabonga kakhulu baba umshumayeli. Sibonga nje nathi ukumenywa la ethempelini lasesihawukele namhlanje. Sekhaya nahlala nimukelekile. Amen baba siyabonga kakhulu. Sicela ukuphinde sihlangane ngokuzayo. Amen. Amen.